Kunezinto ezatshalwa kubazali bethu. Ayilona icala, aziyona inkinga, kodwa asiyibuki nge-engela elihlukene. Sibuka nje ngalelo sayidi elilodwa leli sitshelwe lona nesinikwe lona. Isibonelo nje kade kuphuma imiphumela kamatikuletsheni izolo. Hhayi izolo, namhlanje umatric, shuthi wonke umfundi bekumele ubefunda umatric ulindele ukuthi ephume ephepheni. Mangenzakalanga lokho, kwayena lo mfundi uqobo lakho uzozibona njengesahluleki. Ekuziboneni njengesahluleki kunjalo umzali wakhe kwayena uphoxekile ngoba into eyatshalwa ukuthi fundani bantabami. Okungayona into embi leyo. Fundani nithole le miphumela le ekumele niyithole, bese mase nifundile khona nizokwazi ukuqhubekela phambili ney'mpilo zenu nenze imangaliso. Iqiniso lelo, uthisha wami wayethi we-math wayethi uma ukwazi ukunqoba umatric ayikho into eyokuma endleleni yakho. Uma ukwazi ukunqoba umatikuletsheni ayikho into ezomemva endleleni yakho. Nangokuzayo nanoma yiphi i-challenge ozobhekana nayo esikhathini esizayo kwayona uzoyinqoba, uyabo? Yeah. So wayesho nje kanjalo, wayetshala ini? Wayetshala khona lokho ukuthi ubalulekile umatric. Sithini-ke ngengane engaphumanga ephepheni? Sithini-ke ngalo othe noma ephuma ephepheni kodwa wangaphuma ngobhatshela? 1 minute. Sithini ngalo ongaphumanga ngobhatshela? Sithini ngalo ongatholanga A? Sithi akenze njani? Ngoba phela lokho kukodwa mawukuthi lowo muntu uyibophezelele, uyinikelile ekutheni ufuna ukuphumelela, kodwa kwangenzeka wangawuthola lo bhatshela lo befuna ukuwuthola. Kuchaza ukuthi khona enye into akabekelwe yona. Uyabo? Chaza ukuthi khona enye into akabekelwe yona engasikhona, engekho ephepheni, ngoba chaza ukuthi ipeni nephepha lakhe akuhambi ngendlela. Yabo? Sibakhuthaza kanjani ukuthi noma bengaphiwanga ngokwesikole kodwa impilo yabo ayiphelile futhi kuningi okusangenzeka, kuningi abasangakwenza noma isimo sikanjalo. Sibakhuthaza kanjani njengabazali? Ngoba kwabona abazali batshela ukuthi education. Ngizobuya no-part 2 wale ngxoxo le.